Uthi bewazi ukuthi nothando lweqiniso luyafika nomuntu onamanga. Mina ukufunda amaphutha nokuvumela ubuthutha bami buvunwe ngumathandana wami noma enephutha. Ngigcine ngixolise noma ngingonile, ngizehlise noma kumele ngiphakame ngoba ngithi ngilwela injabulo yobudlelwano ukuze sihlale sihleka yena. Wagcina sengibheka njengohlezi enamaphutha, yingakho ngihlezi ngixolisa. Ngibambelele kakhulu noma sekufanele ngidedele kwehlula noma isibambo sesizuwela mina ngasibuyisela. Ngifundile ukuthi kuyenzeka nothando lweqiniso lubekwe kumuntu ongayifanelanga inhliziyo yakho ngakho. Ungabheki kuphela ukuthi ukuthanda kangakanani, kepha ukubheke nokuthi ukucabangela kangakanani. Uma ezibonela nawe phambili ubheke ukuthi kwakusasaleni ulihlele nhlobo-ndlelani. Ngiyazi impilo isifunza ukudla esingakufuni, kodwa kunabantu obathandayo kodwa kumele ubadele ngoba ezimpilweni zabo kawufithi. Mese kuba nalabantu abakuthandayo kodwa kumele ubaqhelise empilweni yakho ngoba kaba-exist noma enhlizweni yakho bengahlala begamanga. Ukhona kubo abazofika namanga bawemboze ngesikhumba seqiniso qede besebenzisa ubuthaka bakho ukuzuza abakufunayo. Mase kuba khona laba kubo abazofika neqiniso mese behluleka ukuqonda ubuwena kungabajabulisi ubunjalo bakho. Mase befuna ukukushintsha ube yilento abafuna bona ukukubona uyiyona esikhundleni sokwenza ube ngcono kulokho oyikho. Labo bantu awubadinga empilweni yakho noma ungabagcina kangakanani, kodwa ekugcineni bokushiya uma ugcina uhluleka ukuba lento bafuna ukukubona uyiyo. Noma wena ugcina ubashiya ngoba noma uzama wohlezi uzibona sengathi uyahluleka ngoba bona kohlezi kungenela uma ugcine nje ungabanga yiyona lento abafuna ukubona uyiyo. Mina ngifunda okuningi, ngize ngafunda nokuthi izimbili izihlobo zokubekezela. Khona ukubekezela kokulinda ukukhanya ebumnyameni, lokho kubizwa ngokubekezela okuzala impumelelo. Mase kuba khona ukubekezela kokulinda ukuvuna imbali embewini oyitshale esimendeni, lokho kubizwa ngokuchitha isikhathi. Ngeke beyedwa ozofika nothando lweqiniso empilweni yakho, kodwa kubona bonke uyedwa ufanele inhliziyo yakho. Yazi kuyenzeka izimpawu zomuntu omdingayo empilweni yakho uzithole ngumuntu ongakazi ukuhlela kwakumnika uthando lwakho. Mese lona ungamfela kungabi nasinye isizathu sokumgcina empilweni yakho ngaphandle nje kokuthi unothando kuwe lolu nawe nalo kuwe. Ngiyazi bathi uthando kaliboni, kodwa-ke phela ubayisebenzisa ingqondo.